Ngani zamakhosi, sanibonani. Ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Manje ufuna ukuthola amanye amavidiyo, wena kakhulukazi osesemusha, sicela usubscribe phela. Ufollow, ushare, ulike. Ngani zethongo, kuyasiza ukusubscribe ukwazi ukuthola le ngxoxo ngokushesha. Ngani zethongo, ngaphambi kokuthi ngimoshe isikhathi, ngizokhuluma ngesichitho namhlanje. Isichitho imimoya esetshenziswayo noma imithi esetshenziswayo ukudibhiza impilo yakho noma ukuchitha yonke into ezama phezu kwempilo yakho. Le sichitho ukhumbuleke ukuthi sizodiliza imindeni noma sizodibhiza imindeni, the families, the friends, nabantu abasemshadweni. Yingakho phela abanye bazi badikile emshadweni. Abantu basemshadweni, boyfriends and girlfriends. Le sichitho siphinde sidibhize isimeni sezemali, financially, kuphele yonke into. Isichitho sibulala yonke into oyizamayo, sizohlukanisa yonke imindeni njengoba umkhulu echaza. Isichitho siyabulala nganethongo ey'mpilweni zethu, ngoba azikho iy'nhlanhla eziza kuthina ziphumelele, noma ifike inhlanhla kodwa ifike isuke, ngoba vele njengoba bekuchithile bachitha yonke into. Akekho kumele apho ozokutshela uzazi zonke iy'chitho, kuya ngokuthi isichitho sithunyelwe kanjani. Yingakho phela uma ufuna ukususa isichitho ufuna ukuthole ukuthi sifakwe kanjani. Uma usuwazi sifake kanjani, obvious uzokwazi sikhishwa kanjani. Manje ngane yethongo, le sichitho lesi ukhumbule njengoba bekushaya ngesichitho, sizokuhlukanisa nabantu abadala, yangizwa. Noma singesikuhlukanisa kodwa sizokuhlukanisa nabantu abadala, solimaza i-function ye-life yakho, solimaza iy'nhlanhla zakho. Le sichitho lesi yingakho phela uhamba uziphuphe uwumuntu ophupha iminenke. Uma uphupha iminenke wazi ukuthi okay, sekukhona isichitho, and don't ignore it, suke kuyisichitho. Omunye mkhulu, ngiziphupha ngisethwayelethi. Yebo, ukuba sethwayelethi kwakho suke kuyisichitho leso esizabi kuwena. Kukhumbuleke njengoba ususethwayelethi, akekho umuntu ongathatha ukudla ahambe ayodla ethwayelethi, suke sekufika isichitho. Njengami ngaziphupha ngidla ethwayelethi. Omunye mkhulu ngiziphuphe ngidla indle ethwayelethi, yangizwa. Uma usunjalo basuke bekushaya ngempela le sichitho. Benzela ukuthi noma yikuphi la ohamba khona kungabi khona into ezokuhambela kahle. Yiko phela omunye noma uyofaka ama-C_V akulungi, ufuna imisebenzi akulungi, khona imali emele ingene ayingeni, noma ingenile leyo mali uyishaya yonke uyiqede. Omunye uplana kahle uma kungena imali ethize yokwenza into zabantu abadala. When that time comes, ayishaye yonke etshwaleni noma kuy'dakamizwa. Isichitho leso, isichitho sishaya yonke imicabango yakho. Omunye aze avilaphe ngisho ukucabanga ufike ngilungisela abantu abadala. Omunye ahlule ngisho ukucabanga ufune ngithenge ama-fruit ngiyokwenza iy'ladi. Uma kufike nje imali ishaya ibhubhudla zonke iy'dakamizwa nasetshwaleni because of isichitho. Isichitho sisodwa can ruin your entire life. Your entire life can ruin it, isichitho. Isichitho khumbula imimoya ukhumbule imithi emibi emnyama yokubulala iy'dlozi, yokubulala impilo yakho, right? Le sichitho lesihamba masibulala ngisho imicabango, uthi ukuthi awukwazi ukucabanga ngisho nento efuna ihambe uyayenza empilweni yakho, noma uyicabangile but ayiphumeleli, right? Isichitho sibulala yonke leyo nto, sibulala ngisho imizwa. Khona isichitho semizwa ukuthi imizwa yakho ife, ube nemizwa efile, yangizwa. Yingakho phela omunye a-end-apha ngoba usefele imizwa, ukuthi ngizenzele lento ekuthiwa i-masturbation, ngiyiphilele ngayo ngenxa yalesi sichitho lesi, ukuthi bakuchithile. Khona kuzokwazi ukuthi kufe isidoda sakho, yangizwa. Kunjalo, isichitho sijulile, umkhulu naye ujulile. Ngani zethongo, njengoba besuke bekushaya ngesichitho, isichitho senziwa umuntu ophila enyameni. Njengoba benza lesi sichitho lesi, usuke wenzela ukudibhiza impilo yomuntu ngenxa yomona, umhobholo, ngenxa yobunja balowo muntu loyo osuke uzodibhiza impilo yakho ngenxa kokulaya, umona, umhobholo nje umkhulu esho. Lowo muntu usuke esebenza ngobumnyama, enzela ukubulala yonke into yakho. Umbuzo wami usuke uwodwa, sifike kanjani isichitho kuwena? Lila idlozi lakho.
ubowazi ukuthi isichitho sikwazi ukubulala yonke into size sifike ngaphezu kwedlozi lakho. That's how much powerful isichitho is ey'mpilweni zethu sonkana. Lesichitho ngane zethongo uma singasusiwe ngoba awusilaphi, awusigezi, uyasusa isichitho, uyasusa, awusigezi, uyasusa isichitho. Ngiyangizwa bayakukhohlisa bethi hamba usigeza, kufana nesilwane awusigezi, uyasusa, because are the dark spirit esetshenziswe against you. Ngikubiza ngithi ama-witchcraft. Those things you remove, you don't gather the witchcraft. How can you do that? To me, you are just insulting me ukuthi uyogeza isilwane noma uyogeza isichitho. Awusigezi, you remove it. Remove, don't bath, remove. Awusigezi, you remove. Bese kuhlukana ukuthi you remove. How to remove it? But you remove. You don't call to ukugeza isichitho. No, guys, please nanicabangani. Mayethi umelaphi uyogeza isichitho, melaphi khuluma iqiniso, uyongisusa. Language. Ngoba mawuthi uyosigeza isichitho, sokuyeka usigeze, sijabule, sishayine kakhulu, sibe sihle ngoba usigezile. Sisuse, remove it, think. Open here. You can hate me, it's okay. You hate me because of the kingdom of my mind. Yingakho ngizonda. Because you know that I'm a man that thinks. Itools ekhulila. This is the biggest medicine in a man or in a human being. Umuthi omkhulu. It's mind. The way you think. The way that you process things. Ngiyangizwa. So lesichitho ngane zethongo sidibiza into eningi ngoba awukwazi ukuhlala nomuntu wakho sibulala imishado yonke. Ngisho ufuna imisebenzi awutholi. Omunye ushaya ngesichitho sedlozi noma ikuphi la ezohamba khona bangamsizi. Abelaphi bambalekele noma bangaboni uzosiza kanjani. Hayi ngoba siyakubona amakhosi nedlozi nani but ushaya ngesichitho sedlozi ukuthi nothing must work empilweni yakhe noma thiwa ingane kangakanani abafuni lutho. Isichitho sedlozi is very deep. Isichitho sedlozi ngoba sekuhlala nezinye izinto lapho. Ngiyangizwa. Kulo sichitho sedlozi kubaluleke kakhulu ngane zedlozi ukubheka kubhekisisa kakhulu lokho. Ngoba uzohamba kubelaphi abangeke bakusize at all. Angisho ngizokusiza ungezi futhi kimi nginganifuna nginifuni ngezi. But isichitho lesi sidibiza into eningi ngane zethongo. Ngoba ngisho ama-relationship akho wonke bayafika abantu abakuthandayo serious but ingahlangani. Hhayi ngoba kuqonde ukuthi idlozi lakho alimfuni, cha, ushaya ngesichitho. Yingafuna ususe isichitho lesi ukwazi uphile kahle. Isichitho ngane zethongo ziningi indlela noma zikhona indlela zokuthi ususe isichitho. Awusigezi kodwa uyasisusa, right? Ungangibuza ukuthi ngiyakwazi yini. But siyakwazi ukugeza idlozi lakho libe lihle. Kuzosuka yonke lento. Ukhumbuleke ukuthi-ke njengoba usuke ushaya ngesichitho, idlozi alikwazi ukufika kahle kuwena. Ngingafika laba yithunywa bakhombise kodwa kusho usubagezile. Isichitho ngane zethongo ziyasibulala sonke thina abantu especially bakamoya. Ushawe ngesichitho nje ngoba umuntu kamoya ukuthi awuzazi abanye sebazazi. Ngize ngichazwe inkulumo mina ethi izinja ziyikhonkotha imoto emile. Ushawa ngesichitho nje ngoba kuyaziwa ukuthi umathu impilo yakhe iyalunga kahle financially and spiritually. Kukhona la uyakhona. Yingakho phela inja zihogele ukuthi undlulephi ngoba bayazi la uyakhona, it's very dangerous. Ngiyangizwa. So kubalulekile ngane zethongo ukuthi uyibhekisise izinto ujule njengomkhulu ngoba ngijulile. Angidingi futhi ukutshela ukuthi ngijulile. Ngoba ngiyazazi ukuthi ngijulile ngenxa yobukhosi engibathiswe bona. So ngiyacela ngane zethongo, hambani la nikhiphe isichitho Nkosi yami. Ngicela abelaphi abazongisiza. Ningalinga nize kimi. Funani abalaphi abazongisiza nikhiphe iy'chitho. Isikhathi siyahamba ngisho uxhamazele. Susani iy'chitho empilweni zenu ngoba khubaza yonke into. Uzobile ungifonela mkhulu impilo yami ayihambi imile. Iy'chitho nje susa isichitho. Mkhulu kade ngizama i-boyfriend yami iyangishaya. Susa isichitho kuphela, susileni. Masikhona, masingekho phela bheka ukuthi yini ebambe la. But iy'chitho wazi ukuthi thina kakhulukazi abantu abaphokophelele phambili. Nawe ubuke la uphokophelele phambili. Uyayazi into engishoyo. Khiphani iy'chitho emzimbeni wenu nihambe kahle. But masusikhiphile isichitho noma uma uzokhipha isichitho, look around. Liphi idlozi lakho? That is the question that I'm posing to you guys. Liphi idlozi lakho? Likhona yini? Uma likhona libukele yini? Uma uthi libukele, why libukelile? Ziningi efuneka uyazibuza yabo ukuthi awuthandi yakuvilapha nokucabanga ngoba vele phela isichitho
sishaya ngisho imicabango. That is why phela u-end up umuntu engathi ungahlala ku-masturbation, right? Ngoba ikubulala imiqondo, iyakutshela lento ukuthi yenze nje. Kusuke kuyisilwane nesichitho, bahlangane kanje kuwena, uze wenze i-masturbation manje namanje ngenxa lezi yichitho ezenzeke kuwena. And ukhumbule ukuthi isichitho lesi sizobulala ini, sibulala imizwa yakho noma isidoda sakho. Yingako ngithi isichitho, khona iy'chitho zihlukene kaningi. Khona isichitho semicabango, isichitho somzimba. Abanye bamile amakhekhebe emzimbeni, bamile iy'londa ongazazi ngenxa yalesi chitho lesi. Iy'chitho zihlukene kaningi, akekho umelaphi ongakhonfema la ezweni lonke athi iy'chitho zazo zonke zihlukene kaningi. Why ngithi zihlukene? Ngoba isichitho into ofike uyikhulume ukuthi ufuna kwenzakaleni. Maningi kabi ngisho eBhayibhelini, mangaki amagama nje, the words, the sentences, the paragraphs asetshenzisiwe. Do you know, when wazi wonke amagama ngawani asebenze lapha eBhayibhelini, you don't know them. Ngiyangizwa. That's how isichitho sikhanda ngamagama ukuthi bafuna kwenzakaleni kuwena. Ngiyangizwa. Omunye uzosho ukuthi ngifuna ngingacabangi sidalo, mayicabanga imicabango yakhe iphuke yonke. Ngifuna ukuthi into ethi mali kuyo, ukhona nje odila nemali, ngifuna ukuthi into ethi mali kuyo ingasebenzi. Ngifuna into ayikhulume emlonyeni wakhe, akhulume into engcolile into ezobulala isizwe, noma akhulume into engeke ihambe iye phambili kubantu, engeke bayilalele. Zihlone kaningi. So lo makushaya ngesichitho nalo kushaya ngesichitho nalo kushaya ngesichitho, ushaya abantu abanga ngesichitho. Batheni? They use this dark spirit, they use imithi eminyama yokudibhiza impilo yakho. Ngiyangizwa. So kubalulekile ukuthi how do you see and how to treat le moya le osuke uhamba nayo. Ngiyangizwa. But isichitho siyasusa, nesilwane uyasusa, awusigezi. Mbheke kumelaphi uma uthi uyogeza isilwane ukuthi akusumelaphi. Uma uthi uyogeza awusigezi, uyasusa, remove. Not but, remove. But kuye kuhlukana ngendlela ukuthi ukwenza kanjani. Ngiyangizwa ngane zomsamo. Kulungile umkhulu usabaleka manje, sengixoshwa ilanga nami la. Ngizama ukuthi ngime kahle ngane zomsamo. Ey'ngane zethu, ngimo kakhulu umkhulu uzongikhiphela amanye amavidiyo, kodwa ngithi anibambe lokho njengamanje. Indaba yechitho. Kulungile, ngiyabonga ngane zomsamo, ngaphambi ukuthi ngimoshe isikhathi. Siyathokoza kakhulu ngane zamakhosi.